Hamba kahle. Ah, ugrand, athi sasengicima. Ey. Lithini? Izishaba. Kwenze njani ngoba phela ngithi ngidedela umusic la, ngixhumana noJesus. Hayi, nice it. Namanje sayingqeka nje wena. Sashintsha wena. Qale nini wena ukuthi ube ikholwa manje? Awadla. Hey madoda. Ngijwayele. Uphi nation vele? I know nation bamashile benothandeka. Ya sibahle kuyenilele ngale. Eish. Awu indaba uzofuna yena yini? Hayi bafu ngingazile kuzofuna yena. Ukuthi nje ethi uhlezi phi kulezi insuku lezi angiqondi kahle. Kahle wena akathini. Ah, usewenzeni manje esikhothini wakho lo? Ngisakho izinto zami esikhothini ngibona ukuthi Hayi esikhothini nangidina ngitshela. Wenzeni shona phela. Intombi yami esikhothini. Awu. Kodwa asiphumeni kule nto intombi lethu yabo. Akusho la webaba. KD simkhipha ngempela lapha ezansi. Bethi selukangena lapha bethi sengathi afele lapha umtshethu. Hayi nakho. Ngazi ukuthi vele uzongidakela nje ukuza la. Yena uKD wasekhothisa izinqani manje. Awukho njalo baba. Hey pho uzongidakela. Abafa bengibuza mina mfethu umjitha akadli lapha unetha izimvula mfethu ngicathile isijeziso lesi wamnika sona sesanele. Hayi kusho ukuthi kulungile angikhiphe yena lapha ngifake wena ujezelele. Kodwa futhi yazi awuvele ungimashele kwamanje uzongibangela inyongo la. Abafa Yafika bengibuza la mina. ngesonto uzongikhuluma doti. Bengibuza zalo. Masha awufuka kuhamba. Phela ube nenkani. Akathi wenze njani manje mfethu? Futhi sakuphuma. Zalo mfethu sengikoma isibhamu manje. Dakela. You don't understand. I don't think you've ever understood. What? Your moral code just won't allow for that. It's too hard to cross out. So ngisixhumane. Okay. Wozami Ya ndoda. sengikhona. Okay, yazi. Kunedili la ngifuna ungishayelele fast. Uyabona njengoba engasekho uBrady. Thanda ukuba nzima nyana. Ngoba ke phela uyazi nawe amadili bengiwathola ngayo. Lawa phela sengisho amabhayi yabona. Oh, ngiyakuzwa boss. Ya. Uyabona uthandeka ngibona ukuthi ngingakwazi ukuthi enze ubudlelwano obuhle kahle no-Agaji. Ngoba phela manje-ke ngifuna ukuthi wena-ke umlekelele. Oh, bozami ngiyakuzwa kahle wena uthini? Kufanele ngenze ubudlelwane nalawa madoda ukuthi sizokwazi ukuthi yonke into esiyifunayo noma yonke into esiyidingayo sithi sikwazi ukuyithola ngabo. Ya, ngcono ngoba siyazona-ke ndoda. Manje-ke mina ngisazothi shuye eThekwini ngiyohlala khona isikhashana. Khona into emele ngiyilungise lapha fast. Wena ngifuna ukuthi usale la. Uyabo? Ungenze ngakutshela ukuthi ngikwenze madoda. Oh, hayi bozami ngiyakuzwa. Uyazi mina ukuthi isipani ushiye nami senza ngendlela impela. Ya ndoda laluleka. Okuningi kushiyele kuthandeka. Eh. Nenze njengoba ngisho. Ngifuna nokuthi ningigadele nawo umuzi wami la. Ningigadele umuzi wami la. Ningiphathise kwey'nkathi zamantombi. Hayi. Ngiyakuzwa sikhulu sami. La usungahamba. Sheshe senze inkinga. Kuzomela sikwazi manje ukuthola usibongo. Ngoba manje sekuzonakala ngempela. Kodwa kuzomele kuthole elinye iqhinga esizolenza. Ya, iqhinga nginalo. Lizosebenza ngenye indlela. Sikhoze njengoba ngihlanganisa la, kuzomele ngifake amanye amakhathakhatha la. Ukuze kuhlangane lo muthi lo ozokwazi ukulapha le ntombazane. Sabelo. Sabelo. Shi. Hayi sibambe nakho ukudla la ngiyabona ngathi ulambele. Wathatha okuningi khona. Awu, uzodla noma? Ngiphekwe umkami namhlanje. Yeah, umkakhe uthajikela. Hayibo. Wena khona ukudla osukuthenga nibula ekhaya? Kuthenga indoda yami nje. Manje bathenga ukudla khona ukuthi noma uyiphakela uyiphakela wena nakha nje. Engekho. Ukuthi thina besiyofa la besiyakhona. Shuthi. Noma uqola ungitshela ukuthi mhlawumbe nosibadla nawo umphakele noma mhlawumbe ulambe uyafa la khona njengamanje. Uphi? Hayi ke sho ukuthi ke nami ngi. Yazi nakha nje mfethu. Asale neshere yakhe ba. Alright. Ngibapheka ngalabanye. Ngiqhuma wena wedwa la. Ngikuthini? Usho ukuthi ngeke ngifike ngiphele. Ukudla kwalapha enjalo endlini. Uzwa? Ngisho kahle. Ungiphindela ukuthi Angizele lento yenzayo. Ngikhuluma la ngijama. athi ngiyakutshela ukuthi Awuphaka la ekhaya phela wonke umuntu. Sho ukuthi next time singena njalo. Buya kungcunyana wona ukudla kwakho kufana. Zame nje. Kodwa into engididayo ukuthi yini ukudla kwami bekuncane. Kwakho bekuningi. Oh, hayi uneshini uphambanisile sis. Hayi no, relax. Inhliziyo yami incane namhlanje ukudla kwami. Phuza juice. Kanjani? Phuza juice ke. Noma upheka upelepele ubabayo owalapha. Shuthi kuyababa. Kanjani? Wesibahle. Kanjani? Stop. Vilas. Vilas. Wesibahle. Uza la, uza la fast. Uphi nation? Awuzami ukuthi Simithi. Asheshe bethu. Kwenzenjani manje? Yini kwenzenjani? Asho yini. Zama sese. Khulumela ukudla nje lo. Ngala. Kumele ukhulumele ukudla yiyo-ke le. Yazi mfethu into enginqena kunakho konke lento la mfethu ukuthi uzekhetha uma ngasatholi ukuthi yimi ngenqotsho mfethu wathatha umntombasisi wakhe. Hayi wena usemanyaleni blind mfana wami. Yabo ithekenye yakho uma kuyathola ngale mpahla le. Ayizokugostela mfana ngiyakutshela. Kanti ke nawe sibudla. Usasola manje ukuthi angathi sinenje indlela lapha esitsheni. Hayi bo mfethu. Hlezi ngoba uyabhayiza menza njalo. Kanti ke yabo uke wafika lapha endlini yami usibudla ungekho. Amtshela ukuthi futhi awukho. Ngithele sasho njalo bayisifaka yona indaba yakhe eziphethe yazi. Ngisole ngazathi uhlezi futhi uyangifela. Konke phambana ke. Ngeke mfethu. Uhlezi kwasekhetha umzila-ke manje. Ngizomele ngiyilungise le ndaba fast quick and horses. Ngaphandle ukuthi-ke uma ufuna ukuluza intombi yakho. Angeke ngiluze uzekhethelo mfethu ngeke. Hawu no mfethu awugama ngaliphatha nangu. Oh. Nangu. Hayi, uyena ngampela. Ngazi ngathi ngimhlale emadevini yabo. Ah, manje mina uzongishiya ngedwa la ngibolopholo wena. Manje ngenze njani ngimlethe la sikhulume ngokuthi sasenzani sobabili. Niyazi nje ngeza manje yazi. All right. All right, ciao. Sasagcwele la. Ngizelekani ngesitolo noma? Ngiyazela ngisapholisa masini. Ngitshela wena phupha siyawusola umgqazi. Ngikahle nje ukutshela yena lapho uthi usibule ngase siyasothi wena uyajola. So kungethuki ukuthi ajabule ukuthi uthi ujola nobaba. Kahle nje ngizama ukutshela ukuthi mina nawe kuzomele siyiyele nje senzayo. Ini? Hayi bo nation, ngoba nakho usuqedile ngomntombi wami usubona ukuthi manje kungcono Mana ungaqala. okay bambe lapho ke sisawulalela. Usukwenza ngathi lento njengamanje ngangikwenza lapho ngangikwenzisa ngenkani ngoba nawe awuyifuna lento. Noma awufuni sikhohliwe. Mina nje awuboni. Come on. Hey, hey wena mani. Emuhle awuthi umsini. Ethanda into ephethe. Ifisek mani usalamisa. Ye wena. Ngizokuphula ikhanda mina. Ekhipha mani. Ye wena. Ye wena. Yena. Zen superhero ne? Eh? Zen superhero. Wese lapho nwa. There's a bomb! Asekela abantu bazinhlangano. Hayi bandla. Yo, Indaba manje. man akaje usho. Uzokwenza njani manje lo muntu ugcine ngabuyeli? Hayi uzobona. Uzobuya kanjani futhi khonze lapha futhi lo muntu bekumele simlandele. Ah, vele nambonile la muntu behamba kanjani. Dlula one way dish ukuthi ah vele aphelela amandla kabe ngazi ukuthi ngithi mayophela emehlweni phela. Hawu. Wena. And-ke ntwana, yazi khona omunye umjita ade ngilwa naye kanjani lapho. Umuntu lo mjita lo. Ngazi ukuthi ubani uyasikhuthini loya. Kodwa sisazombamba kambe yamkhululeka. Kodwa ngiya futhi ngiyacabanga ukuthi ilesa sibhamu lesa esenza ukuthi usibonga kumele avuke lento avuke. Ngicabanga ukuthi unabantu abadala. Abantu abadala. Uzothela abantu abadala wena. Wakuhlolela inkinga zakhe esiponweni. Hayi bo bebalekelani yanti? Asazi nathi. Akho umuntu onokhala ngiyale. Sibonga. Eish, ngicela umsize kabe yakho. Mani, vula isicabha la, vula isicabha. Mana usho. Mana usho. Kwenzakalani la? Ha? Lo muntu lo. Lo muntu ngitholele lapha emgwaqweni. Kodwa ngithe uma ngimbuza ukuthi kwenzakalani, uvele wathula. Kodwa ngithe uma ngimbuza ukuthi uhlala ohlalaphi, akuphendulanga. Kodwa kunento ebelokhu eyisho eyiphindelela. Le bisigaba leyo sisabe sabe sabe sabe. Yabo ngiyacabanga ukuthi okay, futhi lo sabelo loyo khona ukwazana axhumene nako naye lo sabelo loyo. Ngase ngicabanga ngihambe ukuthi ngihambe ngibuze emzini yabantu, ngase ngithola la ekhaya, ngayithola sengila ekhaya. Ungibona nje sengifike la. Hayi kabe yamdlalile indoda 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 indoda. Indoda. Hayi no, sabo. Ubambe nale thatha. Hayi bo. Bandoda. Uza la. Uza la. Yo. Wena nathi kakwazi wena. Mina nto game. Bana usho. Ube wayina. Hey, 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 ima kancane phela. Hawu, awanje manje asikho isidingo sokuthi sikhuluse ngalezo zinto lezo zakudala. Kwamanje sikhulume into serious ukuthi sistera le libe grand. Hayi ukuthi lo ngibuza nemibuzo ngibuza yona. Uba grand kodwa manje. Uba right manje mntase. You right? Ah. Hayi. Kuhle mfethu. Ah, ngathi ugrand usuku. Yabo ibuyelile. Ya, bafethu anizameni ukuphuma ke nihambe niyolala manje yabo. Nami futhi silale la. Umenza abe right. Ngifika sengikhombisa amadlangano. Ya. Ya hayi njengoba seshilo umhlonishwa ukuthi sekulethi nami ngisakwazi ukuhamba. Ngicabanga ngithola noma ingubo ngothi phohlo ngale kosofa mhlawumbe ngingaright kodwa mase ngivuka ekuseni sengiyahamba. Hayibo. Yes. Hayi nkobe yami ngitholele ingubo la. Hambe njengoba ukuthi nenze njani. Angazi uyabo. Wayidayinile. Ngicela ukuthini usizile mpela. Mhlanje skate. Exactly. Yes. Isho. Khathela ngalo. Ma. Right. Right wena? Grand. Angivuze ngathi ngivuka isikhathini lapho. Ngokusa-early u-7. Isikhathini lapho. U-7 ngisho nje. Ngathi ngishayiswa ibhasi nje. Ish. Kulungileke. Hayibo. Kwani uyigazi phola endlini kwenze njani? Hayi ngigibele isibindi acabanga sona. Isibindi. Hayi isibindi. Nasi Sofia la. Kulungileke. Wena shini wena? Wena shini? Hayi inkomo yakujana. Wena shini? Wena shini? Iphi nje? Yewena doti. Biza bani nje wena? Ngibiza wena. Wangibuza futhi lokho ukuthi ngibiza bani? Eh? Ungibuza kanjani nje yonke leyo nto leyo ukwazi ukuthi wenzeni? Yazi nation bengikwethemba bengithatha sokwenkabi yami kodwa sengiyabona manje ukuthi bengithemba inja umgodoyi. Mama ngikhuluma kabi. Nation, yini ekuhlanganisa nentombi yami? Eh? Anini kwenze zona abangumsindisi na yini manje? Qinanga lo uzongibhedela usuka lena suka khona uzongibhedela. Oh, yimina obhedayo. Yimina obhedayo nation. Akathi lo uqaba intombi yami lo. Ngababona beqabulana lapha phezulu. Yimina obhedayo. Eh? Wena uyayideserve ibamba wena. Uyayideserve ibamba wena ungijwayela kabi wena. Ungijwayela kabi. Ushabanga bamba. Ngishawa wena. Ushabanga Ngishawa wena. Eh? Ngishawa wena. Ushabanga bamba wena. Ushabanga bamba wena. Wena ungazongidakela wena yazwana. Yazwana ungazongidakela wena. Akusimina ngisentombi yakho ayilethela kumina. Yaba ukuwena ukwazi ukuhlala intombi yakho njengendoda. Ungakubisahlele sokuqala sokugcina mina emhlabeni. Oh. Sahluleki. Hayi hayi. Uyazi sahluleki. Yazi sahluleki. Usungibamba, akathi usungibamba. Umbambile kathi qoma intombi yami. Umbambile ubukhona, umbambe kathi qoma intombi yami. Nation bengikuthemba wena nation. Bengikuthatha sokobra wami, bengitshela ukuthi wena ubhuti wami ngingakhalela kuyena ubafe esiphila naye ngazi kahle ukuthi ngisho kukhona abanye abafana la abangigqugquzayo ngizokhalela kuyena nino-Akathi kodwa uma ngenziwa uwena kanje angazi uba mane ngizothembela kuyena. Yazi ngisho u-Akathi eboshiwe esejele ubuwazi nation ukuthi uhlezi bengimthanda kangakanani. Bengihlezi ngikutshela ukuthi lo muntu ngiyayifela ngayo kodwa wena wakhethani, wakhetha ukutshona naye. Eh? Ngixolisa. Ayikho into eyixolisayo. Ayikho into eyixolisayo. Ngithanda bengake silethe la kumina. Akaze ngibize mina intombi ukuthi ayize kuyona. Iyona ezelile kumina. Uthanda kumina, yazini. Ngisho Ngiyayibona ayikho into ezokhulumeka la njengamanje. Usanikhuluma Ayikho into phinde ngemanga. ezokhulumeka. Hey, fuck off wena. Ethi sibhamu sami futhi. Lesi lebhedala lapho. Hlukana. Yabo umonalo nje. Ngoba akho. Kwakhuza kodwa. Phinda ke enye futhi lapha emnyango. Wena uhamba nini wena? Yazi umuntu usaphumulile ekhaya. Angikline lento ade benza. We mama. Yabona emhlabeni uthando lungena kodwa ukuthanda wena dala ukuthandwa nguwe dala ukuthandwa nguwe kumnandi njengamuntu oh my love usuku lwami Into efuna mina. Awazi wena ngizibelani. Awazi. Into engizoyikhuluma nawe hlezini. Into engikhuluma nawe. Inhliziyo yami ithola ikhaya, oyisibani sempilo yami. Tenuko wami isithando sami, isithando sami.